kuphele konke kwahamba imoto Mr Magic kwahamba yonke into kwamele ngiqale phansi ngiyifundisa ukuthi ngizolinda abangani bami bangathika. Oh, I had to move back home. I've learned to realize ukuthi there are no friends in music. Njengamanje I'm down and out, but I'm bigger than this. I'm going to come back strong. Sure, I'm down and out, but I'm bigger. Yes. Sunday Devotion, Sundays 6 to 10 a.m. FM. Ayangisukela uzongiresista kanjani sengifikile sekwenze njani bese uyabheka ubheke on Sunday kathe uyabenyathi Ngivikelele kuwena Mr Magic nabalaleli bakho. uyaphila mfowethu Ngiyaphila futhi. Shanga icamera legagasini ekwi Facebook entsha sha monginyakazi hamba nayo is AI is powerful new ufike at the right time bafakele ukuthi mawufika namhlanje whatever soyisho abantu from China, from Brazil, from USA, from Cape Town, Limpopo, Johannesburg, my apps but download the app Gagas FM. You remember ngifika legagasini kwa crash app and today yes, we are hoping we're going to crash the app ukhona khamba ihamba kanjani impilo mfo. Ngingakusho nje Mr Magic ukuthi it's not over until God said it's over. Yeah. Ngiyabonga ngalawo mazi. Impilo ibuyile impilo ngiyaphila. Ngibonga uNkulunkulu ngibonga labantu abangisupportile abangithandazela abenza konke. Fake isuit looking nice. Yeah, kutsho khona ukuthi impilo ikhona impela manje. Ekseni uma uthandaza yiziphi izinto oyicela uNkulunkulu uma uvuka ekseni? Ngiyangithandazela uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthi angigcine ngikwazi ukuthi ngibuyele emuva ngifundisa abanye abafowethu abayitshela ukuthi banenkinga ngidlula mina inkinga enkulu ukudlula yonke into. Ngifuna ukuba isibonelo ngithi uNkulunkulu ngicela ungigcine ukuthi umuntu ogive up empilweni athi kodwa nango Elvovo sekushayekile into eningi nango uyaphila. Ngizobuyisa ithemba kuma artist, ngizobuyisa ithemba ku entertainment ukuthi yes ngenzeka ukuthi akusekho okwenzakalayo empilweni yakho but uNkulunkulu mayengakavumi wena kumele uvume nje impilo ukuthi njengamanje I'm down and out, but I'm bigger than this. I'm going to come back strong. Sure, I'm down and out, but I'm bigger. Yes. Ngihlala nawe Elvovo ku Magic Tour. Ufake iskipa se team, okay? Ufake nenye iblue wenye. So umongele stage ucula bethi uthi and no shares nabayi bethi cula Elvovo. Khona ubhuti oweshaya istage. Athi hey Puma and as I'm ngosuthi mawufika eUniversity of Zululand abantu baba crazy. Yes. Na record mawubheke emumva uthini nguNkulunkulu ekutheni khona babekakholela kuwena but uNkulunkulu wenza ube khona. Ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu because nami ngangazi ukuthi ngiyakwazi ukucula but uZix make it a reality ukuthi ngiyakwazi ukucula. I used to do ama gimmicks nje. Sure. Yabo. But ke makuqala nami ngathuka ukuthi hayibo kwenzakalani because into I remember uma wami first show yami eseNewcastle abashana bami bengibone eposteni bethi gogo nangu malume athi hayi ukwenzani emaposteni kodwa ngangakabatshela ukuthi sengiyacula ngahamba ngifunda athi wenzani emaposteni lo thiwa athi hayi kodwa ingane yami le ngiyayibona kodwa ubalo Elvovo Dirang ushaya igama Likhamba become Elvovo Dirang. Elvovo qhamuka ku LV the rap singer, the one from that passed away LV. Yeah, sure. I am LV. So mangifika la DUT they called me Elvovo. Sure. And then sihamba studio noZix uZix uqhamuka sethi Elvovo Dirang ngithi chaza ukuthini uthi nama ngazi chaza ukuthini ngiyazwa nje sekuthi angithi Dirang. So ila qhamuka kanjalo. First time usesibhedlela ungena Pastor Vusi Dube. Yes. Nami safeza ukubona. Yeah, I remember. Esibhedlela. Sesibhedlela wawucabanga ukuthi uzoburepa Elvovo uzobuya usengena esibhedlela. Hayi ngangasacabanga because ngingena kwami esibhedlela the time ngifika ngangiqala ukuphaphama ngaleso sikhathi if I remember. I remember, yeah. Ngibuza ukuthi ngifunani la because I didn't know what happened really. Sure. So
but uNkulunkulu emuhle njalo wangigcina. I remember ukuthi ngiphuma esibhedlela ngaphuma ngihamba nge-wheelchair. Yekhumoli ya. Ngingakwazi ngisho ukuhamba ngingakwazi ukwenza lutho. Sure. But uNkulunkulu lokho ngilondolozile lokho enginikile amandla and nami nemthandazo nawo lokho ngijeka brass. Sure, yeah. Ngihamba kanjani lapho khathini. Wayibona kanjani? Yazi umuntu uyagula. Uyagula umuntu. Uyibona ukuthi utheke kanjani? Ngangizwa kona ngithi hey. Yabo zamani ewuthekile ke manje. Awutala uziqala uyigweza. Okumnandi ngawe ukuthi esimeni okusona. Yeah. Uyitshelile ukuthi I'm going to make it in life. Yes. Kunensizwa kunobaba umdlokombane isilo silele phansi. uDumsana. uTeddy. uNyathi. The foundation. uNyathi uthini kuwena? Ayisondele kuwena ufuna ukubona unje ngoba wasondela kumina bengasondela mina kimi. Wasondela kimi uNyathi. Kuwe uthi uNyathi wasondela kimi. Abantu abaningi abathanda ukukhuluma ngomuntu sikhuluma sehambile umuntu emhlabeni. Yeah. iBrazo belitwala ukungibiza kuma event ngisho ngigula nginje. Nami ngifike ngiyosebenza nalo. But la ngicela lathi ngicela nginyuke ngize eJohannesburg ngifuna ukukhuluma nami. Lathi ngifuna ukwenzela i-event enkulu. Sure. Yakho nje ukuthi ujabule ukuthi uNkulunkulu ukugcinile. Sure. Because ngiyakuthanda mfana wami. And I just want to see you win again because I know the potential that you have. Come on. So I'm grateful ukuba nomuntu onjengaye ubaba Nyathi ohleze khona esayidini lami ongisupportayo. Njengoba ungibona nje neskin sami ngihlowa ngisho. Ushama amafashana. Ushama amafashana. Yabona ne-voice uyayizwa ukuthi isiqala ukubuya le voice yami. Uqala but ngiyabonga kakhulu kubaba Nyathi. Yes sir. And baningi abantu abasizile abanye akuthi akuyona abakhulumi akuyona ke indoda ethanda ukuvela na yonke into but I'm grateful to have ubaba Nyathi eceleni kwami abe imentor yami angisupport ngayo yonke indlela ngibe muhle ngibe nje mfo abantu abakhohliwe njalo ingoma yakho kaSifiso Ncwane ethi kulungile kunabantu bethu bohamba nabo emotweni niphuza Yes. Fasi ngisho lokho niphuza ngimdala kuna fana ngisho yebo Rodman niphuza nijiva nibhenga bakushiya yeah that's a sad part when you are down and out I've learned to realize ukuthi there are no friends in music. There are no friends in music. We are in entertainment. Let me say in entertainment. Yeah. We are just colleagues here. Sure. Yabo ngikurealize lokho when abantu engisebenze nabo isikhathi eside. I think 2 or 3 abantu abake bafika bezongibona ekhaya. Sure. Engangihlala nabo ngifeatureisha kwezinye izinto zabo sisebenzisana but ngiunderstand ukuthi abangazi deep bangazela la ku music ngokuthi masuke sihleli kuBrian Nyama kumnandi khuluma indaba yobumnandi. So sengishela ukuthi nalabo abancane abakuthina abantu abafundela ukuthi kula ama colleagues we are not friends. Keep your friends laba okhule nabo laba bakwaziyo kahle hle. So hey music industry akukho lula. Akukho lula ukubona lokho mawusu usuwedwa. Alikho iqiniso. Alikho futhi. Elbabo Dirango. Nkulunkulu namali kuseni. Phela ngimbize noZamani Demande. Owazi akhula ama artists. Kulungile baba. Powerful. The man is back. Oh yeah. The man is back. Ongenzeke kubantu, kuyenzeka kuJoba. Good morning. Gagasi FM. Sunday Devotion. Sundays 6 to 10 a.m. Gagasi FM. Oh, Sifiso Ncwane. Lengomba ithini wena Elbavo Moyise? Hey lengoma ngibandikile ngiyanginika ithemba ukuthi uNkulunkulu konke okwenzakala empilweni yami uneplan ngempilo yami uneplan ukuthi why kumele ngidlule la ungithekile wathi ngistrong ukuthi ngizondlula la. Ngihlezi ngibonga ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu. As you are going through my trials and tribulations, have you to reflect ukuthi nami I made a mistake as well? Nginayo kakhulu kuyisolo ukuthi nami impilo angizange inake ngibe budedengi kakhulu because if ngishaya istroke
when I realized ngisesibhedlela ukuthi what was the cause, bangitshela ukuthi my BP was too high, was 200 over something. Sure. So I almost died on that day, but uNkulunkulu, because ufuna ngibe living example ukuthi ukhona futhi uyaphila, I'm still here today. Abantu uzobatshela ngoNkulunkulu. uNkulunkulu ngimazi konke impilo yami ngiphilile kuphele konke. Kwahamba imoto Mr Magic, kuhamba yonke into, kwamele ngiqale phansi ngiyifundisa ukuthi ngizolinda abangani bami bangathika. Oh, I had to move back home because angeke ngikwazi ukuhlala la, ngihlala ngedwa la, angeke ngikwazi, kumele ngibuyele ekhaya ngiyohlala nomndeni. Ukuhlekwa abantu bethu buyele ekhaya akulimazanga mental and emotional. Ngiqala ukubuyela ekhaya bengihlala endlini, bengingaphumi endlini, bengayingishe mall, bengayindawo. Oh man, because benginalento yokuthi abantu bazongihleka, because ngangayijwayele lempilo esengingena kuyona, impilo yokucela ukwenzela ukuthi kwenze ukuthi nawe noma uhlangana nabantu, hey sewunjani, uyayibona leyo nto. But ngalungisa umqondo, ngavuma ukuthi hayi Elvovo ushayekile mfana, ikuwena. Wayivuma emqondweni? Ngayivuma emqondweni ngathi Elvovo ushayekile mfana, ikuwena, kodwa uzoyiwina le. So yonke into isemqondweni Mr Magic ukuthi once wena amasosha wawatshela ukuthi masosha silweni, ayalwa nawo amasosha akunika le yanto, but now mawuthi ay madoda kulungile akwenzeke noma yini, nawe ya give up. So I started going out, abangani bami befika bezongilanda. Yeah. Ngabona ukuthi I know I'm still a normal person. Bakulanda abangani bakho? Bangilanda abangani bami bangempela ke. Abangempela bangaba namahloni ngawo. Bangaba namahloni bengilanda ekhaya, befika bezopheka, bengenzela ibhobe, benze ipoiki, sometimes sibe nebraai. Befuna ukunginika le yanto ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuye emandleni. But I'm grateful futhi nabo bonke abangani bami nawo wonke iSouth Africa ngokungithandazela nama message engiwatholile ebantwini amaningi. Angifundisile into engiyifundile kakhulu ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu uyaphila. Zamani demand ukhona eduze wakho, zamani demand usebenza nama artists amaningi. Managed me ngihamba na ngehla nganyuka, uhamba no DJ Dira Zexbantwini, uhamba no Sjava, uhamba no Big Zulu, Kelly Kumalo, and then the Afri masterclass. Good morning zamani. Hey, good morning Mr Magic. To me it's a heavy day. And but I'm happy. Elvovo is my brother. Sure. That is why Sinovusi Dumfunsu Dube Bishop Dube saya esibhedlela. Sathi songena la. Zobona umfowethu. Yes. Ngoba siyamazi ese stage. La khala khona nathi sokhala. Eish. But today, but I'm artist abazwani. Uthi Elvovo no. I'm artist. My colleagues. Uqinisele because khona enye into eyashiwa wena 2018 and that is rang in my head kuze kube namhlanje, wathi kumina ngizwela kakhulu mengithola ibetrayal from the industry. It's because I take everybody as a friend and as family. So when it comes in that way, ikwaza inhliziyo yophumela ngemuva umkhonto. In this industry there are no friends. Ebese kuba khona uMessiah ovela qhamuka be uDumsani Teddy Nyathi. The respect I give him and salute him. The guy drove home and wafika ekhaya hamba no Thobile Mchunu. I thought he would come. And then they came. Wazohlala ebusuku emakhaya yabona kwazi kithi. Yes. Moya kithi we must think twice. Wafika ekhaya. Moya ekhaya ucaba ngabili ukuthi yeah. Yeah, noma ngiyadaba. Today I'm crying the tears of joy, studio, because Elvovo in the khuluma motivation. Yes. And why ngithe ngiyavuma ukuthi abe khona la. I know his pain. Hey. When you down and out ngokwabantu. Hey. Abantu abezi zamani kuwe. Hey, bahlehla. See now we will drive sibe nemali. Hey labantu. Yamagunya no Polon. Siya kwi event. Hey. Sithemba ukukhokhelwa phambili Elvovo leyo mali ka petrol. Sithemba ukuthi masifile. Sibuka ama kilometers ayehla zamani. Hey. Hey abadabazi. You know Mr Magic, all of those experiences, Mina, there's one thing that pivots in my heart, in my mind. God was always there. Yes. Asikaze silale emgaqweni, asikaze silale singadlile, asikaze siphelele upetrol. Gagasi FM Elvovo Dirangus Naya until 8:20 this morning. Pilo yakhe le. You can learn something. Send me VNs. Sunday Devotion. Good morning. Sunday Devotion. Sundays 6 to 10 a.m. Gagasi FM.
into esho uNkulunkulu methe uNkulunkulu beke isandla sakhe phezulu kwakho, you will make it in life no matter kunama trials and tribulations. Your enemies uthi David ephikisana inkosi nabaphikisana nami ulwe nabalwa nami ekseni. uNkulunkulu uphikisana uma esekuvusa uJehova ungakhohlwa. Bethi beza sebekubona use stage. Uthi ngiyakwazi ubungekho. Smile with them. Yes. But don't forget. Yeah. Ungaphindisela okubi ngokubi. Yeah. Masebeza kuwo bethi ngangishilo Elvovo. Ukuthi uzoba right. Uthi ayisho ngiyabonga my Ngiyabonga, brother. my God bless you. Akade benawe Elvovo. Yebo. Abakhohlwa. Akunjalo. Laba behle nawe esigodini sothunzi lokufa, uhlale nabo futhi. Hey. Laba bakushile. Lula izandla umanike ihug. But ungabasondeza again. Yeah, ngoba okwake kwenzeka kanye kuyophinde kwesibili. Okwake kwenzeka kungaphinde kuphinde kwenzeka. Morning Linda Sbiya, morning Mr Magic. Yabona le ndoda onayo lapho e-studio Elvovo Tirango. Into engiyithanda ngaye ukuthi u-strong and into engiyithanda ngayo ukuthi uyanotice ukuthi abangani kahle into engekho ikakhulukazi uma usemzimeni. Nansi kuyinto engifuna ukuthi ayazi ukuthi lempilo uNkulunkulu asuke kunike yona usuke ekuthembile nezinkinga nezingqinamba asuke kunika zona usuke ekuthembile ukuthi uzoba nawo amandla ukuthi unqobe ngoba akathembi wena as a person but uzithembe yena ngempilo yakho ukuthi uyazazi ukuthi yena uzokwazi ukuthi abe namandla okudlulisa lesi simo obhekene naso. Into engizoyisho nje kuwe Tirango mntaka baba ukuthi don't bury that dream. Lona undukenhle Mr Se Buthelezi. Sawubona Mr Sbiya, ngicela ukubingelela nalapho ubhuti omdala uElvovo Tirango ukhuluma noSosha Msabala la eMalangeni entabeni. Hayi nami ngimbonile uNkulunkulu kumina sizenzile izinto engenzela konke. Nami bese ngibukelwa phansi yonke impilo yami kube ngathi iyaphela kodwa uNkulunkulu namhlanje unami ngiyabonga. Sunday devotion asibingelele Mr Magic ekseni lapho nogatsheni. Siyabonga nje usilethela lensizwa. Ekufikeni kwayo lensizwa iningi igenge eyaqhamuka legenge ayinomzimba. Sasiyibiza ngoElvovo namanje basekhona nje. Legenge ayithe xaxa ngomzimba sasikhula nayo. Lokho sayiqamba lapho ukuqhamuka kwalensizwa besiyilandela kakhulu. Siyafisa futhi ukuthi impela ibuyele impela egemini. Siyabonga kakhulu ngino testimony yayo lensizwa iyezwakala babo Sbiya. Ngiyabonga mina uNkosinathi Sithole ngilapha kwaNongoma isigodini sakwamandlakazi. Thango. Elvovo bakuthanda abantu. Hey, ngifikelwa inyembezi Mr Magic. Because ngiyazi la ngiphuma khona. Yeah. Yabazi umzimba ngiphuma kubona. Nami ngathi ngibuye kanjani. Kodwa ngokuthemba uNkulunkulu ngila ngikhona nokuba naye ubabutheli. Ngila ngikhona namhlanje. Nginesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami. Sure. Because ngiphilile impilo emnandi, impilo enhle ngaba nako konke. Kuhamba konke. Abantu baqala baqhela eduze kwami kodwa ke uNkulunkulu wathi hayi mfana wami akukapheli ngawe. Uzobuya futhi kodwa uzobuya usukhaliphile manje usuwazi ukuthi ukuphi okuright ukuphi okwrong. Ibapha ba right ibapha ba wrong. Ungazondi umuntu ungafisela umunye umuntu intembi but uqaphe njengonwabe qona. Zamani abantu abanalo iqiniso. Hey, Prophet wami babomncibi wathi kwagubhuza ngathi mina abantu angibazi kanjani wathi ungasho njalo. Wathi abantu bakukhombisile ukuthi bangobani bebezeleni kuwe. Uma iphela iperformance bengayiboni imoto EV class ehleli kuyehla. Kodwa mayibuyele stage manje uElvovo. Uzobona kuzoba times 7. uNkulunkulu umkhombisile ukuthi abantu bebevele benje. Yini ama artist nabantu kade bekujabulela bayithanda idownfall because when you worked with artists. into engi-experiencele over these 19 years ukuthi ama-artist awugomboleko sawo babona into nayo babona ukuthi wena ifanele bona. So wena mose wehla bafuna ukugibela baye phezulu ngoba everything that is good, gold, silver, whatever is shining, bona bafunela bona. And mina ngihlezi it attributes to one thing. I-success mayifika basuke bengekho ready.
Generation yenu or Oskido or Trumpis Obani, you were ready for success because you knew what you were doing. There was no plan A, B, C, D, E. You knew this thing had to work. But laba, if you got a success manje, kuwesike manje. If you got a success umuntu engekho ready, abe naleyo hit leyo. Mesehla khona omunye omlindile okugibela eqolo ufuna ukunyuka ngaye ephezulu. Gajen, I was with you Magic Tour all over. Setha senyuka sezama events. The rest in peace umabincha. Hey, social madoda. Lale Penzi is social. Armashesha. Amasosha winazi. DJ Bono. Mendoza. Puff and Pass. From Dash. Mapaput. Kununkulu kunikeza a second chance Elvov. Yeah. Where to from here? From here ukuzofundisa laba basaqhamuka. Ofuna ukufunda ngikhona kakhulu. Nofuna ukwazi impilo ukuthi akuhlezi kunguhle kumnandi kujajuliwe. But ungakhohlwa nala uphuma khona. Sure. Ungakhohlwa futhi isikole. Because nami isikole singisizile ukuthi ngayo vele University esikoleni. So zonke izinto ezenzakalayo empilweni uNkulunkulu usuke neplan ngazo. Mina kwenzeka izinto eziningi Mr Magic. Ngibe ku car accident. Ngula ngathi ngisa recover lapho ngashiya umama. Ngathi ngisa recover lapho ngashaya i-stroke. So ngathi ngabuza umunye umama ngathi ma ngicela ukubuza yini uNkulunkulu enze kanje kumina. Wathi bezokwenza kubani ngoba wena ukukhethile u-stronger. Labo cause ngalimala ku December. I remember i-stroke sangishaya ku December. I think I had 15 gigs. Onke lawo magig bekumele cancel. Yini uyifundile around your entertainment, your genre? Kunama drugs, kunotshwala. Yini ongayisho kumuntu oculayo? Gospel artist noma umuntu oyi-artist ungathini ke? Lezi zinto zikhona zi-available. Even mina ngiphila ngize ngibe la abantu bangibuza bethi indaba ngayikhethela mina uZusibiya. Nganga-offerisho kudala ngo-2003 kwa-2009 into awuthi ngikhala lapho. Kodwa ngakhetha ukuthi no. Yes. But engingakusho nje Mr Magic i-pressure. Ungafuna ukubhilonga kwabantu abathile. Ilento yokuthi ngihamba nobani ugcina usungena entweni ongakhuliselanga yona ekhaya. Nento ongakuphilivele kuyona but just because you want to make it in life or you want to be seen nabo nabantu abathile laba abadumile nawe uyitshela ukuthi nawe into yakho kanjalo. So abantu abafunde nje ukuthi qhubeka nendlela ophila ngayo uyihloniphe uthande impilo ungazenzi izinto ngoba ufuna ukubhilonga abantu nabathile. Sunday Devotion, Sundays 6 to 10 a.m. CFM. Ungambambe salezi. Hayi kade Mr Magic. Hey, uyaphi la? Sokujoka lethi isandla sagezi lethi. But from zero to hero. It's not over until God says it's over. Well, from njalo. It's not over. Elakhe it's not over. I got uzobuya times 1000. Uyakumuntu esayixoxa sathi iphupho lomuntu alifi uma umnikazi walesa. Come on boy was. Ay! Basingatshela wonke umuntu uzoshibela ngokupasina. Uzofaka oil man. No, iphupho. Ivision yomuntu ayifi umnikazi wayo ivision ingakapheli. Anohleka niqede. Anomhleka umuntu mesefile waphela ke. Yes. As long as umuntu esaphila ivision yakhe isawumaphi imlindile ibuka yena amacula azowacula avelawo mapha amlinde. Ay come on. Uzo isikhupha zostetela kodwa ke ezimnandi eziphelezwe lezibhlungu lezi wonke umuntu olalele impilo isizini naloko umhambela kahle isondo liyarawunda. Hayi. Oyazi mina ngisho lokho manje akimthuzi ngiyamtshela. Round limi ladlule mina kwaba wesi mina. Yabo kwaba wesi. Ya unenhlanhla siyakubongela. And usuyindoda une-experience. Ungakhohlwa yini experience na? Experience akuyona into odlule kuyona. Kodwa into oyifundile into enodlule kuyona. Awuyiphinde? Kunabantu abane-experience kodwa bazidomo. Babane experience babanye bafundile abantu baphethe iBhayibheli idomu sindwa iBhayibheli ka left
sindwa imfundo ka right une experience but akulungi why yini experience akuyona into odlule kuyona kodwa experience into oyifundile into enodlula kuyo okay 2 bese ngiqeda ngizobingelela le ndoda bese ngiqeda wonke ama artists alalela ubhuti omdala uElvovo kuyaye kuthiwe ihlakaniphi sifunda ngamaphutha eziwula mhla uzonde naked waye isiphukuphuku wena ohlakaniphile ungangadlula kuleso siwombe ngoba wafunda uhlebanga kuphela uElvovo ngiyakuzwa ngiyakuzwa lethi uElvovo ihlakaniphi zingangashayeka njengaye ngoba zifunde ngaye uzovuma la ukuthi khona la ngibe isiphukuphuku khona kodwa into esize le ndoda ngiyamazi into edala uthi avuka i1 akaphakeme alawazi bengeke never akaphakeme umuntu uphaqalo umuntu uma ngithi umuntu uphaqa into emsize kakhulu mina ekhaya uMandla melele mfethu ubewe empedeni sikho umfundisi sikhule oyibo uMandla uzokuthi kwasiza uma igogo aphinda ngoMandlawa ya nawe ke njalo kuzokungakusakho yathini uba ngizosho lo mfethu bese ngihlala phansi kaloku sindo ekhanda wathi uba Mandla lala phansi ngaphinda ngawo Stella wonke umuntu unemoto nga7 iba phansi yes akukhule isiphiwo sakho hayi wena umuntu wakhe ibhilidi ungangawe ngeheight akathanga ilakha wabamkhulu naye uElvovo ngizombongela lo ukuthi ekubeni uyena esemandleni ube umuntu uphaqa that is why abantu bekhala kanye naye abahleki une following bamthanda abantu eSouth Africa uyathandwa hayi kancane yini emsizile ubuntu wayethi noma etop but ayilinganele nje nathi sonke si encourage abantu bonke funda ngoba impilo season namhlanje upresident kusasa udown namhlanje uyimayor kusasa udown namhlanje uyimillionaire kusasa uyisentende inyanga wonke funda ngizobona ngo9 amen funda angiqedile okay hamba 9 the word of God and prayer Pastor Stembiso Zondo hayi masikhulumela engiyeke nahlala khona resonance sibe sindawonye wini la mahotela kuzowathiwa hayi umsitho Elvovo elokugcina to the listeners of Igagasi FM and also your followers abathi we love you so much ungathini kubona what do you want from them I know you need prayer but ubona uthini ngiyabonga nje for your support through messages through ukufika abanye bezongibona fans people abebesekudeni kakhulu kunami bezekhaya bezongibona befuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami ngiyabonga kakhulu ngathi bengakwenza nakabanye engakusho nje komuntu okhona oyibona ngazathi usenkingeni njengamanje it's not over until God says it's over Mr Magic nanti ngiphilise kakhulu le thank you so much my brother bonga thank you so much as well you used to send me messages nami when I'm not on radio thank you so much abantu abazi you will send me messages and you will tell me and say but one day you will go back on radio and today I'm back but I think before you go let's pray Father in Jesus name we pray you Alpha and Omega the beginning and the end okungenzeka kubantu kuyenzeka kuwena njengoJehova isizwe sasihlelo uElvovo Dirango uthokozane wawusazi nguJehova umkhethile ebantwini and then he is chosen Baba all of us are called but few are chosen isandla sakho kasifinyeziwe kuba sisindise lebe yakho kayinzima kulungulizwe imthandazo yethu iphanta zongena yona right now I pray ngegama lakhe linamandla bless him whoever is listening right now my airwaves eGagasi FM bless them protect them and prosper them open doors for Elvovo Thokozani Ndlovu avalwe ngabantu vule umnikeze wisdom ezomnika ithuba lesibili in his life akagijima ngabheke emumva angakhohlwa ukuthi igama lakho linamandla liyaphila unguJehova ophilayo ngiyakwazi bomnyameni ngiyakwazi ekukhanyeni we pray for Dumsani Teddy Nyathi mnikeze multiplied uNkulunkulu namandla kunabantu abasizayo today Elvovo uzokhanya
njengelanga ungenzeke kubantu kuyenzeka othinta yena uthinta inhlamvu baba siyabonga uyisola nokubheka izinto zakhe ngegama linamandla mbusise njalo in Jesus name we pray amen khonza kamnandi ngiyazi yakubaba uDube khonza kamnandi and I know there's a big show that is coming in November we'll talk about it God and my brother all the best I'll be there and then I will support you all the way my brother ngiyabonga kakhulu Mr Magic ngiyabonga for support yakho ama message everything ngibonga nakuGagasi FM for giving me a chance ukuthi ngizolapha isizwe Sunday Devotion Sundays 6 to 10 a.m.